Ndaba nawe, bazenzela into yabo nje. Ingakho ke sithe a asivuseni uMkhonto weSizwe, ngoba nawo umbutho wethu, ebese ke sithatha ukhetho lwase South Africa, kube thina sizobusizwe, ebese siyabakhipha-ke bona baphume endleleni ngoba bahlulekile. Into engiyijabulelayo-ke ukuthi sonke sikhuluma ngazwilinye manje. Lokho kusho ukuthi sizovota ngendlela enye sonke, sifuna amavoti amaningi azosisiza ekushintsheni isimo sempilo eSouth Africa, siphile ngendlela efanele, sizwe ukuthi sakhululeka, singaphili sengathi sisacindezelwe. Sihamba-ke simemeza kuyo yonke indawo ukuthi ndlemnyama hlangana.